Ngingathi nje kusukela eqaleni kubhombela indaba iqala kude kahle hle. Mangizothi nje kafishane indaba iqala mhlambe angivele ngiyiqale la ngesikhathi kufika umoya oyingcwele ukuthi umoya oyingcwele ufike kanjani. Siyezwa masifunda encwadini noma besixoxela abadala ukuthi ngesikhathi saphambilini inkosazane ethile yakwaHadebe ukuthiwa uSitheya igama layo yathi ihamba nezinye intombi befuna izinkuni noma beyotheza mangasebenzisa ulimi olujwayelekile base bezwa iphunga elihle bangaliqonda leli phunga ukuthi iphunga lani futhi liqhama kodwa kwakuyiphunga elimnandi mabe landela umkhondo waleli iphunga uSitheya wayesebona ukuthi nansi imbali enhle wayesephuthuma begijima bephangalana lamakhosazana beya kulembali uSitheya wayesefika kuqala kulembali wayeseyikha uSitheya uthe ngokubona ukuthi hleze bangiphuce lembali wayesevele igwinya wayifaka emlonyeni wayigwinya. From that day kwase kuba nezwe elikhulumayo kuyena ukuthi lokho kugwinyile bekungeyona imbali kepha bekuumoya oyingcwele wena uzozala umprofeti ozosindisa isizwe sala eAfrika. Yaqala kanjalo ke indaba kaSitheya lokhu ukukhuluma lelizwi until kuze kube ukuthi ke usehlangana noMayekisa uyise kaBhombela. Kodwa uhlangana kanjani noMayekisa kusuke unhliziyo umkhulu kaBhombela waya kaHadebe wayokhuluma noyise kaSitheya ukuthi lo mntwana wakho ngifuna yogana kuthiwa ayiphethe amatshe wafika wabala amatshe inkomo lawo matshe ay represent inkomo wafika wabala amatshe wathi ngizocela ingane yakho ukuthi iyovusa umuzi lapha ya igana uMayekisa wagana kanjalo uSitheya kaShembe wagana uMayekisa okuyena uzala uBhombela. Yayisiqhamuka kanjalo ke indaba uBhombela ezalwe engeyona njalo ingane yokuqala uBhombela akabanga ingane yokuqala kaMayekisa noSitheya mangaphazami cishe waba ingane yesihlanu. Yayisivela lapho ke indaba kaBhombela mhlawumbe kwamanje ngake ngime lapho endabeni kaBhombela sisazobuye siqhubeke. Baba indaba kaBhombela ngiyayithanda kakhulu kodwa manje uma ngithola ngibona ukuthi baba uyasincisha kancane ngifuna nje mhlambe baba engazi ukuthi njengoba amakhosi ufaya ushanje isimanga esingasazi. Okay, ngani uzowazi mesingasazi. Ushanje isimanga 1 Bhombela 2 Nkosi ilanga 3 mhlambe ezimanga ezisihlamba acishe zirelate yabo zifane ukuze sikwazi ukuthola ngempela siyazi kuba sila kodwa mhlambe umbukele ekhaya ukakhulaza abantu abangasiyo abangekho kule nkonzo mhlambe adide ukuthi abantu bathi uShembe sithina kadafa kwenzakalani manje baphinde bathi kanti abo mhlamba manje uthi ukuveza leso sithombe singakayi phambili. Mhlamba ngibeke kanje ukuze izoba lula. uBhombela akavelanga nje uzathi zibekwa nje waqala wayesethi uyayithatha lendlela. uJehova ayemthuma ukuthi ayithathe kuthatha isikhathi naye zabalaza ngoba phela wayumuntu wayinama commitments akhe wayiganiwe namakhosikazi awu4 efuyile enomndini. So kwakungelula ukuthi angavela ashiye umuzi avela ahamba endaweni angayazi ngoba kwakuthiwa akasuka entabazo la ekhona ayenhlangakazi koNdwedwe uyacabanga ukusuka eHarrismith uyeNdwedwe indawo ongayazi uyakubantu ongabazi it wasn't easy. So kwathatha isikhathi ukuthi avume nokwagcina ngokuthi azagcina sefelwa izingane uBhombela ezazikhona ngaleso sikhathi ngoba uNkulunkulu emphoqa ukuthi akenze lento ayifunayo nokugcineka ayithatha. Ngiyala indabeni ukuthi before uBhombela ayithathe lendlela ukuthi useza la ezansi kuthiwa kukhona la afa khona uBhombela insuku ezintathu washaya umbani wezulu wafa insuku ezintathu. uBhombela mayexoxa indaba uthi lezi insuku ezintathu efile ilapho afika khona ezulwini wafundisa iBhayibheli. iBhayibheli wayengalazi wangaza libona uBhombela ngoba asikho isikole uBhombela wakafunda kusona ayikho ivarsity uBhombela wakafunda kuyona wayengayanga nhlobo esikoleni. Ufike iBhayibheli walifunda kulo 3 days engale wafundiswa iBhayibheli kusuka eqaleni kuGenesis kuze kuyofika kwiSambulo. Wafike futhi wakhonjiswa amakhosi ayi2 okuthiwa iwona azophatha ibandla emva kwakhe okwakuyinkosi ilanga nenkosi inyanga yezulu. But mayesho uthi kwenziwa kwacaca ukuthi lamakhosi awezukwehle emkhathini kuzofanele afike ngawo wazale wena lamakhosi ayi2 kuze kuthiwa inkosi ilanga mayifika ngelanga yozalwa ngayo kofanele ayithathe same time ayoyibhabhadisa inkosi ilanga. And uBhombela did exactly that. Umntwana omncane. Yes, wathi nje belethwe nje kuqeda ukunqunywa inkaba wayithathe kugebela naye ehashini wahamba waye inkosi ilanga ithi mayixoxa lento uthi kwakusebusika ngesikhathi yona izalo ithi uBhombela wayithatha wagebela naye ehashini wahamba wathi mayifika ezibeni wafika wathola iziba sineqhwa kwaphoqelele ukuthi aqala ashaya iqhwa kuqala
uvuleka indawo yamanzi amcwilisa. Ithi mayixoxa inkosi ilanga lento ithi wamcwilisa emanzini, ithi inkosi ilanga ngavele ngayithulela nje. Uthi waphinde wangicwilisa okwesibili, uthi ngayithulela. Ibisithi ngakubona ukwethuka kubaba ukuthi awusethukile, usengase angangiphindi angicwilisa okwesithathu. Uthi ngase ngikhala. Wayese relaxa lapho waphinde wangicwilisa okwesithathu. Uthi phela ubaba wayengazi ukuthi ubhabhathisa umuntu omdala, wayesekhohle ukuthi ubhabhathisa umuntu omdala abhabhathisa ingane. So that tells you ukuthi inkosi ilanga kwangena umuntu, because ayikho ingane engakwazi ukuxoxa ukuthi ubaba wenza u1 no2 no3 izalwe nje ngakho kodwa. So that should tell you ukuthi kwangena umuntu. Alright ke sihambileke isikhathi ngoba akuyona indaba emfishane le, sihambile isikhathi ngizozama ukunqamlela. Kuthe beku 1917 inkosi uBhombela wakhwela entabeni enhlangakazi nabantwana bakhe abayi2, which is inkosi ilanga nenkosi inyanga yezulu. Mayifika entabeni yezinhlangakazi ufika uyabagcoba bobabili, uyabagcoba. Uma uzobheka ku1917 uzobala ukuthi inkosi ilanga nenkosi inyanga yezulu kusho yayineminyaka emingaka, ngoba inkosi ilanga izalwe ngo1904, inkosi inyanga yezulu yazalwa ngo1906. Kusho ukuthi ungabala ukuthi ngo1917 babe neminyaka emingaka. Ayibalo lapha emakhaya. Uma bekhwela nabe entabeni yasenhlangakazi yobagcoba, ufika phambi kwenkosi ilanga ubeka umfundisi umnqayi, phambi kwenkosi inyanga yezulu ubeka umfundisi umzobe. Uyabagcoba abantwana bakhe, sekuthi amatshe okwakufanele bawathwale sebewathwalela befundisi ngoba bona babe sebancane bangathwala amatshe. Itshe lenkosi ilanga lathwala umfundisi ngubane uPhilip uSiphongo kaNkomnophondo. Bese kuthi ngimazi ngoba wakithi wayekhona kwenzeka lento. Lezi zinto lezi ezinye zazizinto esizixoxelwe obaba beyixoxelwe yibona omkhulu ababekhona kwenzeka lento. Hayi inzwabe. Ababekhona kwenzeka lento. Inkosi inyanga yezulu elayitshe lathwala umfundisi uNene. Behla ke entabeni. Ithi ke inkosi mayibafihla uBhombela, ithi emva kwami ibandla liyophathwa befundisi, belekelelwa yilabantwana. Uma behluleka befundisi labantwana bese bewuthatha umsebenzi, kanti bazohluleka ngempela befundisi. Siyazi sonke ukuthi umfundisi umnqayi wagcina ehlubuka waqambela yakhe ibandla nomfundisi umzobe bahamba la. Yasala ke inkosi ilanga yawuphatha umsebenzi, iwuphethe ngokubambisana emva ukukhothama kaBhombela, iwuphethe ngokubambisana nenkosi inyanga yezulu. Nokuthe inkosi inyanga yezulu inkosi ilanga mayisikhothama yaqhubeka inkosi inyanga yezulu. Mhlamba ake ngihlehle ngike la ekutheni sibona ngani ukuthi lo moya owawuBhombela iwona lo bese enkosini ilanga, yiwo futhi obukwinyanga yezulu nakuthi manje osenkosini uNyazi. Sikubona kanje uNkulunkulu uyayihola, uNkulunkulu akaholwa umuntu. Ngikusho kanjani ke lokho? Asilehle siye kuBhombela. uBhombela ngesikhathi esekhotheme, uBhombela ube nayo indodana yakhe endala umkhulu Stanela, uyena wayenkosana emdala. Kodwa uBhombela eseyotshalwa isidumbu sakhe asiholwanga uStanela, saholwa inkosi ilanga. Why? Ingoba uNkulunkulu uyazihola akaholwa umuntu. Kwakufanele isidumbu sikaBhombela siholwe inkosi ilanga ngoba inkosi ilanga iyona eyizothatha isihlalo. Ngokunjalo nenkosi ilanga isikhotheme. Inkosi ilanga yayinamadodana amaningi kakhulu. Kodwa inkosi ilanga isikhotheme, isidumbu sayo asiholwanga uNkanyezi okuyena emdala ubhuti uNkanyezi, kodwa saholwa inkosi inyanga yezulu. Lelo foto nginale ekhaya manje. Inkosi inyanga yezulu eyayihola isidumbu senkosi ilanga. Why? Because uNkulunkulu uyazihola, uNkulunkulu akaholwa umuntu. Nenkosi uThingo, inkosi inyanga yezulu isikhotheme 1995, I was there Ebuhleni. Isidumbu senkosi inyanga yezulu saholwa uThingo. Njengoba nesidumbu soThingo siholwe inkosi uNyazi. Iqala lapho nje indaba. Bese sibisiya ekutheni ke ngikutshelile ukuthi inkosi inyanga yezulu nenkosi ilanga bagcotshwa enhlangakazi ngo1917. Ngikutshelile lokho. Asizelana ke enkosini uThingo. Inkosi uThingo abantu abaningi baqhamuke igama lenkosi uThingo selimenyezelwa kuzotshalwa inkosi inyanga yezulu. Kodwa inkosi uThingo ayiqokwanga inyanga yezulu ukuthi ihola ibandla. Yaqokwa uBhombela isesesiswini kunina. Amazwi kaBhombela sekuvela ukuthi ukaMagwaza unina woThingo, ukaMagwaza usithwele. Amazwi okuqala kaBhombela mayethola ukuthi kanti ukaMagwaza ukhulelwe nje, kanti ukhuleliswe inyanga yezulu. Uthi amazwi akhe baphuma ubukhosi endlini kaMangwenya
bangena endlini kaMasigasa. Inkosi inyanga izuleza lo Masigasa unina wayo. Inkosi ilake zalo Mangwenya. Uthi baphuma ubukhosi endlini kaMangwenya bangena endlini kaMasigasa. That should tell you something ngaleyo nto. Usesesiswini uThingo. Kodwa sekushiwa amazwi nje. Khuluma amazwi nje. Okay. Lazalwa uThingo 1933 lazalwa uThingo. Ngo-1934 umhlangano usuka ePhakameni uya eNhlangakazi. Uthi mawususe intuthwaneni uthi uBhombela hawu sesenza iphutha. Sahamba singambikelile umnikazi womhlangano. Usethumela ukuthi akulethe umntwana kuyena, useliyalethwa uThingo kuye. Usiyadlalisa uThingo ukhuluma inkulumo engezwakali. Ekugcineni usethi ningambona emfishane engaka nje. Mude waze wayoshaya ezulwini. Amadoda ayekhona ngaleso sikhathi ahlubuka athi niyamuzwa lo muntu uthini. Kusho lo muntu akulona ibandla likaNkulunkulu lelalikhandayo, ibandla likaNkulunkulu lelalikhandayo, ukhanda ifa lezingane zakhe. Bahlubuka. Senyalima lamadoda kwabani kodwa kunezibongo zawo ziyaziwa ahlubule ehlutshulele uNkulunkulu. uBhombela uyayigcizelela lento uthi umnikazi womhlangano lo. Okay. uBhombela wakhothama. Mayisekhothema uBhombela, inkosi ilanga took over ekutheni ithi take care of uThingo. Yalithatha uthi inkosi ilanga yathatha uThingo yalubeka eNazaretha. Akuyona inyanga ezulu. Yamthatha yalubeka eNazaretha. Khona kumbuzo ke inkosi mayifika eNazaretha ithi kambe ubani lomkhokheli obheka umntwana isho uThingo. Kuthiwe hawu baba umkhokheli umamemela. Uthi kusuka namhlanje ningabe nisambiza kanjalo anothi ubheka uMesiya kuthiwa yashisha itafula nithi ubheka uMesiya ubheka uMesiya ngoba ubheke uMesiya ubani uMesiya uThingo. Inkosi ilanga lapho yabona ishaya istembu kule yankulumo yakhulunywa uBhombela. Yeah, ishaya istembu kule yankulumo yakhulunywa uBhombela. Alright. Unyazi ke luzelwe. Yabona inkomo le okuthiwa umthambeka eyihlatshwe gospel. Uthingo kuthiwa inkosi ilanga ya keep instruction luzela unyazi. Sorry not uThingo unyazi luzela unyazi ya keep instruction ukuthi akuhlatshwe leyo nkomo ePhakameni. Ubani wa keep instruction? Inkosi ilanga. Ya keep instruction ukuthi akuhlatshwe leyo nkomo ngoba sekuzelwe unyazi. Okay. Unyazi lwahamba ePhakameni. Nasebuhleni siye ebuhleni unyazi belingekho. Unyazi lizela buya ebuhleni ngo-1987 nge-instruction yenkosi inyanga yezulu yathi akalandwe. Hayi ukuthi unyazi alilandwa ngoUThingo, landwa umkhulu walo inyanga yezulu ukuthi alibuye lize ebuhleni. Khona lizobafunda laba bantu elizobahola abayithina njengoba selisihola manje. Lalandwa ke 1987 lusuke eMlazi lalanda eMlazi lazohlala ebuhleni unyazi njengoba lihlala ebuhleni kwaze kwashaya isikhathi ukuthi seliyamenyezelwa ke manje selimenyezelwe inkosi yamaqadi. Kodwa nje ihamba kanjani yezinye zezizathu esenza sibone ukuthi lo moya nakho ngoba siyazi ukuthi ubani obephethe uBhoke eHoly Sidumbu senkosi esishintsha ibhantshi. Indaba inalowo muntu ihamba nalowo muntu indaba nje inalowo muntu singakafiki emsebenzini ayenzayo. Asikafiki emsebenzini ayenzayo. Uyabona naku la ngithanda khona. Angiqale ngonyazi. Yabona nje banikhuluma nami nje mina ngumsebenzi wonyazi mina. Mina ilanga lami lokufa mhla ka10 October 2014. Hayibo. Ngangihembe. Kodwa unyazi lwafika ngise-ICU mina la eMedical Clinic ngihamba yobabuza udokotela. Lafika unyazi ngaphila mina. Into yaba yisimanga yamangalisa bonke odokotela. Medical Clinic la eMaritzburg. Ngaphila nje ngibona selishilo unyazi kubantu abawu5 abaya kongibika lathi lowo ngeke afe. Lathi abazokwenza kuye esibhedlela ngizobe ngikhona. Lwafunga unyazi 5 people abakongibika inkosi. Beya ngezikhathi ezingafani kodwa inkosi yayifikisha amazwi afana ukubona bonke. Kubona bonke ithi lowo ngeke afe abazokwenza kuyena esibhedlela ngizobe ngikhona.